Should a police join Orlando Pirates? Mina ngithi yebo, a police kumele join Orlando Pirates. I've seen some fans. Ama-fans athi i-Pirates ayimdingo a-police isiphelele. To be honest, i-Pirates ayiphelele phambili. Mubuka kahle ama-forward e-Pirates asiphelele phambili. We need some strong attacking force. I-edition yalo mchita lo ingasiza kakhulu lapha. Mwase ubheke nje ama-forward esinawo, especially ama-winger. Sine-winger kuthiwa uGilbert esathanda kulithenga. Sibe nomfukingi, sibe nalo mchita lo usalingi, mase siba no-Otladisa. Otladisa lo uyi-injury prone, ongajwayele ukudlala, ojwayele ukulimala kakhulu. And mengena kawenza umehluko. Mase soba noTito futhi uTito ubuya biwinga. Ngalezo insuku ubuya biwinga. So uma usubheka kahle, uTito kahle irole yakhe ubi i-central attacking midfielder. So mesuba noSaling ngala no-Otladisa, ngala sibe nomfukingi, be noGilberto, yabo. Sinama winger ayi4. Mesiqala ngala Otladisa akekho akadlali ngaleyo ndlela uTladisa nyamazi nani. So vele usually uhlala kuma stands noma ebenchini. Manje siba noSaling. uSaling last season bingekho yinhle isizini yakhe. Angifuni uqamba amanga, I'm a big fan of uSaling my series 7. Isizini yakhe last season bingekho yinhle, kodwa mesimdinga uSaling ubeqhamuka, especially kuma big games. uSaling ubeqhamuka ngempela, a provide into esiyidingayo. So njoba last season ebengekho right, besimdinga umuntu besumshintsha ngayo uSaling khona sizodlala kangcono. Because last season adlala ngendlela right. Angifuni nje uqama, last season adlala ngendlela right. Sase simshintshe sifaka uPule. Mina ngikhumbula kahle uPule wayejwayele ukungena futhi sizophela isizini because uPule wayese right esebuyile kwi-injury. So samdinga umdlalo onjengo-Apolis ozomchallenge uSaling ukuthi uSaling abe ngcono, yabo. Because uGilberto angaka udlala ngale a-challenge intwana ngale, a-challenge umfuking, yabo. Nayo uGilberto uzobona ukuthi yabo, uzobona ukuthi ischeme siyalwela eteamini. I-team mele ibe nama-forward a-strong. Angazi indawo bethi abantu asemdingo wa-Police. A-Police uzosedela leyo quality leyo kuma-wingers wethu. Ngeke uzongiqhoshela ngoSaling bafethu. uSaling mele imali uSaling uba umuntu esizoqhosha ngayo. So for uGilberto ngala, uGilberto naye esingawo sodlala kanjani, yabo. uGilberto usafika ngcono umuntu vele oseyijwayele league yala eSouth Africa, u-Apolis. Simbonile wenze ibukwayo le kuyafkhona, yabo. So siyamdinga mfethu. Mina nje ngokwami kwi-Pirates angafika a-add lapha ama-numbers, yabo. Because ngikwazile ama-reports asasanda kuphuma nje ukuthi i-Pirates nayo iyeza ngempela, iyamfuna le esigodini. So nje mina ngokwami, no disrespect to lo mshita lo Gilbert, no disrespect futhi kuSaling nakuye futhi Otladisa, yabo. Athi nje, yabo, osunaPolice mele afike kuLorlando Pirates azo-edda i-competition. Ngeke uzoba nabadlali abahleli be-comfortable. Ngeke uhlale ube-comfortable eteamini. Mele wazi ukuthi hayibo, mele ngidlale kangcono, khona umdlali wasebhenchini ofuna lesikhala ngelihle, yabo. Leso sikhala mele wazi ukuthi khona umdlali ongcono kunawe ofuna ukungena naye. Because mengena uzodlala kangcono kunawe. Mezodlala kangcono kunawe, ucoach uzohlala abuka phela ukuthi hayibo, wayengihlalisa umuntu wenza kangcono kunalo ebenchini, yabo. So sayidinga leyo nto kwi-Pirates because umdlalo uzobheda igamini ngamasibom because uyazi ayikho umuntu ozomshintsha ngaye, yabo. So mina ngivumelana nje nalamanye ama-fans esasemdingo wa-Police. Uyowenzani kwi-case? Baningi abadlali abasuka amathimini awenswepu. Mina ngifuna uqama ngangimfuna uDuprez aye kwi-Pirates. uDuprez esaku-Stellenbosch ngangimfuna kwi-Pirates. Yababhlungu inhliziyo kwi-Kaizer Chiefs because i-Kaizer Chiefs angiyisupport, izitha zami. Yababhlungu inhliziyo kodwa manje isipholile ngoba sengiyabona ukuthi i-team enjenge-Kaizer Chiefs abadlali most yami beya khona abenzi kahle, yabo. Mhlawumbe i-management yakhona, yabo. So angeke sihlale bafethu sifonge izandla sithule sibuka i-talent eliya kwi-Kaizer lifike iphele i-career, yabo. So a-Police mina ngokwami mele ayele esigodini agqoke ijezi elimnyama, agqoke leli jezi leli esigodini. But ngezwe ngani-ke madoda ukuthi le nto ngiza nayo iyasha noma ngipheka uthuvi nje.